Mina Chomi amasende ngiyawakhotha. Masende ngiyawakhotha Chomi, ngiwakhotha nje mina especially makahlobile lo guy. Ngikhotha nje umpipi ngithi amasende ngithi amthungweni wamasende ahlanya umfana gobe bobhozo. Mala ke ngikhotha abafana abaclean futhi nje abakhipha imali. Angeke nje ungabi nemali bese uzofuna ukukhotha amasende Chomi. Masonde wendlala khotha amasende abantu abaclean abanemali angaziyo ukuthi beze kuzospend imali. Mawusebudgetini nje uthola iround uhambe. Mara ngiyawakhotha amasende Chomi ene ngiwakhotha kamnandi. Ngoba labafana abahlanya. Kuthi nami ngiyahlanya so ngena everything. Azi mina ngihlala ngintshela ukuthi ngimnandi futhi ngitight. Naba abantu abathenga nquza. So wena uma ungathenga nquza official tissue Thembeni. Afuna ukuzibona ubumnandi, afuna ukenjoy. Buzothenga nquza Chomi yokubhayiza. Buzothenga nquza, imnandi nquza yami. Umnandi mina, 250 round. Angeke uyisole. Uzo enjoy uqhame. Yo ngichamisela omnye ibhuti kamnandi. Yo guys ngeke ngichaza phuma nje isigadla sonke sespam. Esinganani? Chamisela omnye ibhuti. Wenza thenga nquza nyokubhayiza nini. Imnandi mina. Guys, amaZulu athenga incuza kakhulu kimi. AmaZulu ayayithenga incuza unless amavende nawo agqoka iphandla, because most of these guys abezala nje, most of them bagqoka iphandla, bakhuluma isiZulu esifluent, bathanda nokungibiza ngomama. But vele amaZulu athenga incuza kakhulu kimi. So angazi nikhuluma ngamavende akuthanjani. AmaZulu ayayithenga incuza. Bese kuza amaXhosa. I've never, I think I only had maybe less than 3 vendor guys or petty guys. So angazi nikhuluma ngani nini. AmaZulu athenga inquza. And futhi ngiyawa enjoy. And most of them abaswakanga, which is fine with me. I don't mind. So yeah. Unless amavenda nawo ayagqoka iphandle nama brain. Lendo ayinabongozi. Thathani lendo ayinabongozi. Yo guys, I bought myself a fridge and a dispenser. To think ukuthi ngisuke ekhaya bekude khona fridge and I was able to buy myself a fridge. Guys, ngitshajeni all you want. Honestly, ngitshajeni all you want. I don't care. I just don't care. So I worked my ass off this December. Ngangayik my holiday, ngangayekaya. People when we were spending time with family, I was here in Joburg hustling, and I decided to spoil myself. This is the most expensive thing I've ever bought for myself. Like guys, and understand. Bese umuntu xa sindoyekela kudayisa incuza because ungibita ngesifebe. And understand guys. Ngiyozela angilalanga. Ngithi ngena ku TikTok ebusuku izolo yangena ngadla ngizwa nje ngibona na intombazane enhle nje yavele nje athi ba ku TikTok wami ibiza ngo-official teacher ithi intombazane ayifihli intombazane kubeka nje ngokusobala ukuthi yona idayisa ikhofonoza inhle intombazane ngiyithandile ngathi hayibo ethi ngidayisa ama video ngizikroipa ngiphinde ngidayisa ama video futhi ithi dayisa nama ithi iyadedisana futhi mawufuna ukuyideda nje ungayithinta iyabala nje laphana iyashiza intombazana. So bese ngithi hayi angikwazi phela ke ukuthi ngixoxe ngentombazane ngisabuka ivideo yayo yodwa angiqhubeke nje ngibuka ama video hayi ngawabuka ama video ayo ngawabuka cha iyashipela nje ukuthi yona iyathengisa impela idayisa ikhofonoza mawufuna nje ukuyideda iyadedisa nje impela idlala kanjalo idayisa ama video ikopa idayisa ama video idayisa ama video that ngithi nami ubabona akekho futhi umuntu ongafuna ukudediswa awuthi ngibuke nami lapha ukuthi kuthiwani lapha ama ithi intombazane isegoli bese ngithi awuthi ngene kuma comments yangena ingadla mangifika lapha kuma comments hayi bayalwa impela abantu besifazane ngoba abantu besifazane ke bayalwa impela bathi nje usenabo kodwa bazali bathi nje abantu bakini kwasha kwacima yithi nizona ingane zakhe ingane nje ufundisa ingane zethu into ebhedayo bethi abantu uthisha ngempela kodwa
athi amadoda ukephi neGoli. Athi amadoda ukuphi? We official teacher, ukuphi neGoli? Khona-ke i-comment engichazile-ke laphayana. Khona uthi na my husband. Abantu abathanda ukubiza abakhwenyana babo noma amadoda abo my husband. Labo bantu laba bawazi amadoda. Uthi kumi lapha my husband will never do that. Uthi nje shame uhusband wami useJoburg impela, but he will never do that. Bambuza abantu uthi wazi ngani? Athi I know my husband. Ngithe lo sisi lo stroke. Phethe ama forms ugcwalisa ama forms, ugcwalisela istroke. Niyalwazi uhlobo lweyimoto oluma makuthiwa nje kunamantombazana adayisana nala eThekwini ahlala la emgwaqeni imoto. Ngitshela ukuthi thina bomanyaweni ngeke usibone lapha eduze kwalamantombazana adayisayo. Ngitshela ngohlobo lweyimoto lo my husband okuyibona bangaba client kulamantombazana asuke edayisa. Uthi ke lona ngithi nayo lentombazana lena izoshawa istroke ilokhu ithi my husband ngoba uyomangalisa senziwa my husband ebusuku. Khona ko stitch video ke ka official teacher ke ustitch lentombazana clean guys, clean inhle igqoke kahle, igqoka kahle futhi ayi reveal nje umzimba wayo. So ke omunye ustitch video ya lentombazana uthi lentombazana uyibeka ububi bayo uthi nje abantu abahambe beyolokhuza beyo reporta le account ukuze ivalwe. Washo lo sisi lona wathi bangena abantu bathi yangena ingadlangahle bathi asireport lutho, so reporter wena. Bathi abantu asireport lutho thina, so reporter wena. Ngiyabona account ezovalwe le yakho, asimreport lo yangibuye iphelele impilo yakhe. Uhlanganaphi wena? Uyahaleloni unomoni. Bathi abantu besifazane kwathina nje usibona nje siyafuna ama-tip, sifuna siplug ukuthi singenza njani. Ngiyozela angilalanga ngihlele amavidiyo naleya ntombazane, cha ayivezi lutho. Ngaze ngicela mhlawumbe bengibuka mhlawumbe khona ayivezi lutho, bengibuka nje amavidiyo ayo. Iyadayisa intombazane, idayisa ngisho ama-product khona nje bekuphethe okungathi kuyuthi nje kuthe ukushutheka laphana ukuze ngoba abanye bebebuza ukuthi ingabe siyaba njani uyidayisa nje. Intombazane ibale imali yenzo 6,000 ngobusuku obodwa. Lento mina ngigomonqa ngize ngigomonqisisa ukuze ngiyithole. Iphethe into eyishubhu nje ethe kanje eshuthe kwayo laphana ukuze ukhofo athi abuyele endaweni yakhe. Iphethe ama-product kuthiwa khona into eyigcotshwayo laphana okuthiwa uvele uthandeke. Ayi nami ngiyayibona intombazane ukuthi iqinisile-ke mayithi lama-product enza uthandeke ngoba ngiyayibona kuthiwa nje ugcobe lento eyenza uthandeke. Ama-client ayo ithi nje ngiyahosta, ithi wena oseThekwini ongi-inboxayo uthi angize eThekwini, angizi lapho. Wena othi uhlale lo ekuphi eJoburg, angizi lapho, ngiyahosta. Wena uzala Hello Mzansi, welcome to Mgoze waseMzansi guys. Official teacher uyangibulala nkosi yami. Official teacher udume kakhulu lapha ku-TikTok ngokuthi uthengisa sithelo yena and ukukhuluma angakufihli lokho ukuthi ama-clients uyawathola futhi ama-clients amaningi lawatholako maZulu. So the guy njena was basically reacting to into la TV atikhuluma official teacher ngalesikhathi angene lapha epagini yakhe. One thing about her, akasabi ukuthi vele uyayithengisa oyimpahla enkulu. Uyasho nje abantu abatshele mpaka ukuthi vele yena uyadayisa. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.